Owayengumdlali weKaizer Chiefs uJunior Khanye akaqonda ukuthi kungani iqembu ladedela unozinto ohamba phambili uItumelo Nkhune. Ukholwa ukuthi uKhune uyigugu futhi kuningi asangakunikeza ukusiza iqembu. Iminyaka engu-25 kaKhune kuKaizer Chiefs yaphela ngesikhathi ngavuselelwa inkontileka yakhe ekupheleni kwesizini edlule. uKhune manje oneminyaka engu-37 ubeseqenjini kusukela neminyaka engu-12. Iqembu lamtshela ukuthi lingase limnikeze indima eqenjini lezobuchwepheshe ukuze abongwe ngomsebenzi wakhe, kodwa lokho akwenzekanga. Ithimba labaqeqeshi elikhona lafaka omunye umuntu. uKhune uthi akanawo amagqubu ngokwenzeka futhi ulithanda kakhulu iqembu lamakhosi lifana nekhaya kuyena. uKhanye ucabanga ukuthi ukuba uKhune ubesekwa futhi edlala njalo ubengalisiza iqembu. Uveza ukuthi uma uDennis Onyango engadlalela iMamelodi Sundowns eneminyaka engu-39, uKhune usengayisiza iKaizer Chiefs eneminyaka engu-36. Inqobo nje uma eziqeqesha kahle futhi edlala kaningi. uKhanye ugxeka iqembu lamanje leKaizer Chiefs ethi abadlali abaningi abafanele ukuthi bangadlalela iqembu, eveza ukuthi abadlali abangafanelekile bangabolekiswa noma badayiselwe amaqembu afana neGallants. Uphinde wangabaza ubuholi beKaizer Chiefs ukuthi babathenga kanjani abadlali. Ubona sengathi bavele bathathe nje. Wenza isibonelo ngokulimala kukaBongani Sam.